Enkosi amakhulu, ngiyanibingelela. Ya, ngiphinde ngibuye futhi. Nganizethongo. Ngisakhuluma ngabo futhi abaluzi. Ngeke ngiqede ngoba ngiyalithanda le klasi labaluzi. Ngendlela nabo abangithanda ngayo. Nganizethongo. Abaluzi laba ngichaze kakhulu, ngichazile. Konke ngiyeke. Ngeke ngiyochaza uze uzwe. Ngizobe ngichazile. Nganizethongo. Abaluzi njengomkhulu echazile-ke entweni eningi lapha emavidweni. Abaluzi laba bazama ukukopela yonke into eyenziwa umenzi. Ubani umenzi? UMvenqangi. Ubani uMvenqangi? uNkulunkulu, hamba noJesu. So what they are trying to do now, labaluzi, they are trying to copy everything that is of God. Okay, so ungadideki ukuba qhamukaphi. Labaluzi laba ngendlela abajule ngayo bahamba noJesu. Ukhumbuleke uma uya kuJesu ujula ngaye. Wathi ngicela ningibambise isiphambano. Hamba kuyofunda iBhayibheli ukuthi ubani awubambisa uJesu isiphambano sasinzima. Kuza kanjani uNkulunkulu u-Almighty ukuthi edinga ukubanjisa isiphambano enamandla onke ukuthi abambe isiphambano yedwa, kodwa wathi ngicela uzongibambisa isiphambano. Awuyolifunda kahle iBhayibheli lakho. Wathi ngicela ningibambise isiphambano siyasinda. Ekhombisa ukuthi wadala umuntu emhlabeni, wadala yonke into, kodwa wakukhombisa ukuthi uyamdinga omunye umuntu. Ingakho-ke amakhosi emthanda umuntu onamakhosi. Ngisho amakhosi akini amthanda omunye umuntu onamakhosi. Ngike ngachaza kuningi ngathi mina nginabaluzi basekhaya bajulile abemvelo. Anginabo bokukhandwa, angikwazi ukuthi bakhandwa kanjani. Nabaluzi bemvelo. Manje isikhathi esiningi idlozi lenu liyangikhetha ngala ukuthi kule ngane nisilungisele. Ekungikhetheni kwabo abangikhethi ngoba ngiyingane mhlawumbe nenhliziyo enhle. Yokuhambe ngabaleke kuningi. The main purpose abangikhethele yona abaluzi bakho nabasekhaya. Lokho kuyisibusiso kujulile. Lokho kuyisibusiso sabaluzi abafe basibeka la ekhanda lami. Cause mina nje ungibona ngila ku-YouTube noma empilweni yami. Kunesandla mina esila ekhanda lami. Lesandla esila ekhanda lami, it's a hand yabaluzi, it's a hand of God, it's a hand yabaluzi bahleli la. So mina I was born ngegrace yabaluzi kanje. Ngiyangizwa abaluzi babeke isandla sabo la kumina, not the hands of darkness. It's a hand of light, a hand yabaluzi. Bayisibeka la isandla sami bangikhombise, bakhombisa into ejulile. So ngifuna ukukhombisa ukuthi hayi ngoba ngazi konke njengoba bethi iza la kumina. Abaluzi bakho bayithanda lento ukuthi kube khona isandla sesibili esosiza bona. Ingakho benithuma ngala. Lo moya abaluzi ukhumbula uhlanu mangoba kuyekujula ehlana idlozi ehlana amathongo. Kuyokhuluswa ungena ba. Abaluzi bakhetha ingane ejulile. Bengingazi nami ukuthi ngijule kanje ngomoya. Ngangayazi yonke lento. So ngifuna ukukhombisa ukuthi abaluzi waye bekhetha mina, waye meluze la kumina. Hayi ngoba ngiziqoka, ayikho into enjalo. Uma ume lapha awuziqoki. Kwangiphethe abaluzi bakhuluma iqiniso. The funny part bayafika kuwena bakhulume nawe. Most of you niyangifonela nikhuluma ngabaluzi, mkhulu usisize. Anifuni ngisho ukuhlona nje mkhulu usisize. Ngoba niyazi ngiphethe abaluzi. Banithuma endaweni e-right, emsamo omhlophe, emsamo okhanyayo. Ngihlezi nginitshela njalo. Ngeke bakwazi ukuyisa emsamo ongcolile. Manje labaluzi laba by their own right bayamakhosi. Mangithi bayamakhosi, inkosi lezo, inkosi zamakhosi. Khona into ekuthiwa i-King of Kings. Lezi inkosi lezi zidinga esinye isandla senye inkosi. Ingakho umkhulu umdinga. Angisho uzani kumina, kulungile. Angisho uzani kumina. Kulungile uyesandla esimhlophe. I don't doubt amandla abaluzi abangipha wona. Ingangi ngiyisiqhenya ukuthi woza ngala wena ufuna ukuya le. Kulungile. Nama ngiyakubiza woza ngala. Umkhulu senza ngabaluzi. Ngiyangizwa. Angizibizeli abantu. Ngithongo lakho abaluzi bakho abakuletha ngala.
Bengisathi ngiqhubeka nento ukuthi abaluzi bayamakhosi by their own right, bayamakhosi, bayinkosi vele. Manje khona abaluzi la abakhubazeka ngoba iy'nkosi ziyasizana. Ngangingazi iy'nkosi ziyasizana, enye inkosi iyakwazi ukuyibona enye inkosi ukuthi hey ndoda ungisize ngala, niyangizwa? Yingakho kubalulekile ukuthi la baluzi ngoba bayamakhosi by their own right njengoba ngichaza. La baluzi laba badinga ukuthi ubadlele intwaso, hhayi ukuthi uyothwasa kugobela lento eniyenzayo, ukuhambe uyoguqa phansi uthwase laphaya, uhlale 9 months, 5 years, 2 years, 1 year. Ayikho into enjalo. Abaluzi bodinga isikhathi esincane kabi ukuthi ube nalo kugobela, noma ube nalo muntu uzokusiza, noma kuthiwa kusugobela, koma unabaluzi bazokukhetha. Abaluzi badinga ukuthi ubathwasele, hhayi ukuthi uyakugobela, wenzela ikhaya lomcimbi, kodwa ekwenzeni nekhaya funa uye kumelaphi, lo ozokusiza kunezele yona, ngoba leso sandla leso sifanele siphume kulo muntu onabaluzi ohlambulukile, onabaluzi bemvelo bambinqangi. Uyena muntu ozokusiza-ke akunezele lolo khamba lolo, kunokhamba labo labaluzi obadlela khona intwaso. Okay, yini ubadlela intwaso mkhulu? Ngathi ngikujulele, labaluzi lapha babeleza impi benqoba, abanye banqotshwa. Usuyahamba uyolanda abaluzi, ulanda abaluzi abanqotshwa, kwaba bayakwazi ukukhuluma. Ngesimisa ukuthi izimpi zaziningi, balwa, banqotshwa noma banqoba, still basagcwele igazi, still abanye balimele, bakwaza ngemkhonto. Bonke la makhosi lawa akuwena esekezini lakhe, ahlupha wena. Asefuna isayini sesithathu njengoba ngichaze lapho ukuthi inkosi iyasizana nenye inkosi. Ngangingakwazi lokho, ngangithi inkosi zimele, kanti ezinye inkosi ziyakwazi ukubona ukuthi hey ndoda uzongisiza ngala, ngifuna ungisize lana la bese uyangiyeka ngizoyihambela. Kwavela amakhosi anjalo. Manje wena mabekuthuma wuyi, kulungile, akunankinga nethongo. Labaluzi laba mabadlela intwaso bazi bakhulumeke nawe, ngofuna ubadlela intwaso, ubadle leyo mpande, ungaki uyothwasa, ubadle leyo mpande leyo, bese bayaqala bakhulume nawe. Why kumele ubahlambulule? Funa ubahlambulule bame ngendlela, cause kuzoba nzima ukuthi uphamise amakhosi ngoba awaphakanyisiwe. Ukuphamisa amakhosi kujulile, ngoba la makhosi nje usowaphamisa ngoba abaluzi laba amakhosi baluleke ukuthi baphakanyiswe bekwazi ukuhamba kahle nawe. Njengoba bephakanyiswa manje, kunezinto efuneke baziqede, kunomsebenzi efuneke bawuqede empilweni yakho ukuze babe right kahle noma ube right kahle. Manje bebengaphakanyisiwe, bakubahela inkinga, bakuhlupha kakhulu, kodwa ukuthi ukwazi ukunqamula le ndlela ukuthi bakuhluphe, bayodinga ukuhamba labo, ubadlele lona intwaso yabo, baphothule kahle ngendlela abaluzi bakho. Manje labaluzi laba njengoba usuke ubaphakamisa ngoba kuthiwa amakhosi ayaphakanyiswa, uyabasukumisa, ubahlambulule, ubageze, basukume bame ngenyawo. Bese bame ngenyawo sebezokwazi ukuzihambela bona, bakhulume nawe through amaphupho, through ama-visions, through ama-sign, cause bayawathanda kakhulu ama-sign, bakhulume kahle nawe-ke. Mawuya lapho kulowo muntu, same time mayingcolile, bomveza, bakuvimba ukuthi ungayi, until uzithole umelaphi o-right noma lowo muntu onabaluzi o-right, usize uyena-ke ngendlela abakuthuma ngayo. So ngane zethongo kuyangiphazamisa noma kuyangihlukumeza ukubona iy'ngane zethongo zikhuluma ngabaluzi, okambe zithi zinabaluzi, kodwa zi-understand ukuthi kufanele abaluzi basizakale kanjani. Abaluzi badinga ukuthi uba-athende, niyangizwa? Labaluzi laba banankinga nedlozi lakini, labaluzi abanankinga namandawe, labaluzi abanankinga ney'thunywa, labaluzi abanankinga namanono, abanankinga nayo yonke imoya. Kuphela make them align, bahambe nawe kahle. Umkhulu uzama ukunisiza ngalezi zinto lezi engizikhipha la, kodwa kuyakhombisa kwabanye benu ukuthi cha, anizimisele, kwabanye benu nizimisele, kwavele phela ngeke nisizakale nonke. Bancane abosizakala, ngifuna ukwenza sure ukuthi abeza la bathole usizo lwabo abalilindele, abathunywe abaluzi babo. Kwabaluzi njengoba ngichazile, umuntu uzokusiza, the first sign, uzomthanda ngendlela eyisimanga, ungakaze futhi umbone, konke lomthanda ngayijulile. Angikhulumi ngothando mina lwehlukile ngoba ngiyazi,
Khuluma ngothando ukuthi ingathi ngalapha luzongisiza lo muntu. That's the real love I'm talking about. Kukongisiza lo muntu, I know. You've never met a person, you've never seen the person, but there's this spirits ekutshela ukuthi I can go there, I'm very safe. Those are the spirits abaluzi. Bakukhombisa ngemizwa. Your intuition will be like super kulowo melaphi noma kulowo muntu nabaluzi. Basenza njalo abaluzi ngane zethongo. So khipha amavidiyo amaningi kabi nawo ukungakhiphela abaluzi bajulile. Ngiyabazi, ngiyabathanda, bangifundisa. Ngibonga ngane zethongo, ngicela nisubscribe, ni-like, ni-share, nikwazi ukuthi nisikhuphulele iklasi lethu ukuthi likhule lidlondlobale. Ngithokoza kakhulu manenkinga ngabaluzi, uyakwazi ukushayela umkhulu la. Ngiyabonga kakhulu ngane zethongo, nibe kahle, umkhulu uyanithanda, nizinakekele. Ngiyabonga.